masingase sizwe futhi lapha esigabeni mangabe usungena ke kuyona bayebethi abantu uyathwasa awusichazele nje kabanzi ngendaba yokuthwasa kahle kahle kukhulunywa ngani mangabe sekukhipha idlozi ukuthi uhambe uyothwasa uyothwasa process leyo kusokenzakalani awusichazele kabanzi kuphuma kanjani nje uyothwasa noma ke ifikela noma nawe ungaboni usuke futhi uyokwenzani lapho esiqale nje kutheni uma uphume ekhaya uke ifikela uthi uphuma noma usungaboni kwenzakalani lapho ngathi mifika lento yokuthwasa ifika usuke ungaboni kodwa kuneyindlela eziningi ufika omunye uyahamba egule ekhishwa ukugula ekhaya mhlawumbe mefika lapha umuntu mhlawumbe lento bisifike iyayiveza iyaqubuka mhlawumbe iyakhuluma ukuthi ke manje sesifuna ukusebenza uthola kodwa uphume ekhaya ugula ume ekhaya ugula hanjiswe lapho uthi yola hayi ngoba ukhishwa ukuthi yase hayi ngoba ukhishwa ukuthi yokwelashwa okay umugula uma behambisa mhlawumbe bethi mhlawumbe uyafika uyangena khona mhlawumbe uthola ukuthi into zakhona yabona zeyinamandla bese iyaqhuma lento iyakhuluma ke lapho sekuyini ukukhuluma kwalo sezoyithwasa samafanele ukuthwasa lapho kokunye ubone ebusuku leli uboniswe ebusuku uvuke khona ebusuku ngaleso sikhathi makungukuthi sekuyisikhathi sifikile ukusebenza uvuke ngaleso sikhathi uhambe wena ubone ukuthi kuphela ulawulwa yiyo lento ikhombise la kufanele uyophila ngokuyikhila ngokubani kodwa ungaboni wena uzoze uphaphame ngoba usukhona bese iyadedelayo ngoba ngeke usubele nje uyihambele ngoba ngisho ukuthi sawuthwasa kodwa kufikayo okusho ukuthi isebenze kuwena khathi ifika isebenza kuwena ke kudunga umqondo ungaboni lutho okusho ukuthi uzophuma wena uhambe uma uphuma uhamba uyophaphama usukulomuzi sebeyafika ke ufika khona uyawa kodwa awazi wena ubusuzwa sebekuxoxe ukuthi kwenzeke fike lapha wow usezokwenza njani ke lokho bela usizokushayela ukhamba ke useyaphuzisa ke sebeyathoba ke sebeyasebenza ke baqala ukuthwasa okusho ukuthi lapha kokomhlanga kunabantu namhlanje uthola ukuthi izothi umuntu ngoba nakho ngithi nje uhambile wayengaboye yohlola usebuya lapha sekwaJordan nabantu abadala wena ebese ekhaya abakishe impahla zakhe umuntu ashaya chithi ethi usaya lapha atshelwe khona yini usayalo sangoma nesimtshelile kusho ukuthi ngamanye amazwi lo muntu lowo akhona ukuthwasa lokho ngoba uyiyele yena hayi asikwazi le lokho uphume trip lo muntu lokho asikwazi lokho ngoba singasho ukuthi uphume trip okay mhlambe ke isiqhubeke lapha nje odabeni lokuthwasa mase ufikele ke lapha na ke ekwathwaseni yini olindelekele ukuthi uyenze ufike wenzeni lapha na mhlawumbe unakho ufikele ke phakathi kwecele awulazi nempilo yakho awuyazi ufika kwenzakaleni laphana ngathi ufika vele impilo yakho usuke ungayazi kodwa ngoba basuke bekukhombisa umuntu naye ophile ngayo lento ongenwe yiyona wathwasa basuke ngeke bekukhombisa umuntu ongazi ngalento yena othi uma ufika kuyena khathi ekwenzela lolu khamba lokuthwasa yena obese kutshela imigomo kumele uyilandele yala edlozini ngoba uzokuthwasa ubusuqhubeka nayo ke lo mgomo okutshelayo nayo usuyaqhubeka ukuthwasa ukuthi ke kwenziwa kanjena ke ukuthi kwenziwa kanjena ke ngoba sila ekuthwaseni mhlawumbe nje siselapho kokomhlanga ake usitshele kabanzi ngeyinkinga noma ngengqinamba enibhekana nazo mangabe uyothwasa zikhona mhlawumbe izinkinga oyewubhekane nazo mangabe uyothwasa mhlawumbe usemzini womuntu kodwa ngathi sekunzima ke manje noma mhlawumbe ubona ukuthi ngathi angazi kodwa ngiyibeka kanjani kodwa ubona mhlawumbe ukuthi ngisadingeki la noma ubona ingathi kunzima kuhlala hlaleki zikhona izinkinga bese ubekezelela ukuthi ngoba nakho umsebenzi wedlozi ubekiwe zikhona izinkinga nenibhekane nazo izinkinga zikhona kakhulu zikhona izinkinga ziyafika uma usengomeni ekuthwaseni ngoba akudlalwa ngomeni uhlupheke likuhluphe idlozi lakho nawe futhi ukuhluphe wena ukukhuthalela ukuthi kumele uma uhluphe wazi ukuthi ngokula ngikhishwe yini ekhaya ngilethwe yini akukho ukungcebeleka edlozini noma ekuthwaseni khona impilo yakho ibanzima kakhulu ziyafika zona lezo insuku zokuthi engathi ungathatha imithwalo yakho kodwa ngokuthi usuke uyitshelile ukuthi uyaphi ufunani ufuna ukuphuma nani la fanele kube wena oyikhandlayo kuphela lo suke ekuthwasisa usuke engakuhluphi
kuphela usukelwa nokuthi uphumelele. Phuma lapho hamba usiza abantu. Uhamba usiza abantu njengaye. Usuke engadingi ukuthi